Kanti loyo ngumsakazi wokhozi FM uzimiphi zimdolabiyela usezwakalise ukukhathazeka lokhu kuze emveni kokuba kubonakala ividiyo yakhe isabalele esikhundleni zokuxhumana ezicwelela ushwele ephindelela ebuza ukuthi ibhodwe lini leli lingavuthwa kanti xolo luni lolo lungezwakali. Kube seveza enkulumeni yakhe ukuthi impilo yakhe isengcupheni kwayena useyisabela kunenkulumo noma amahemhema lokhu efinyelela kuyena ukuthi uzoboshwa noma bulawele ukuthi unezibhamu. Kanti lo msakazi wokhozi FM ubese iphendulela ukuthi yena akanaso nesisodwa isibhamu lesi akasibone uma zikhona kubo izibhamu zenkampani yama-security okuyo inkampani esebenzisa ukuqapha izindawo ezithize. Yena ngokwakhe akanaso isibhamu wacela ushwele waphindelela ngoba akasazi noma uzodutshulwa noma uzoboshwa. Sanibonani bafethu nginesicelo ngenhliziyo yami yonke yokuthi noma ngabe kuthiwa ubani owathinteka ngenkulumo yami eyayithinta amaphoyisa ngicela angixolele nje athela aqandayo. Akukho ngempela okubi engangikuhlosile ngayo. Manje ziningi manje izinto ezivelayo nezikhulumekayo engingasazi nokunamanga nokuliqiniso. Njengoba nanisho nani ukuthi inkulumo le yakho umhlonipha ingangifakela inzondo, ingifakele nenzondo nasemaphoyiseni nezinye izinto engangiyibona lezo ngibhlungu enhlizweni, kodwa bekufanele ngiqhubeke ngiphile, bekufanele ngiqhubeke nempilo. Kodwa manje sekuthanda ukuba nzima ke manje ngoba sengithola ke isexwayiso sokuthi ngingaboshwa noma inini ngoba mina kuthiwa nginezibhamu. Manje le nkulumo angiyazi ngoba ngenkathi ifika ngoLwesibili ngizamile ukuyiziba, kodwa ngathola ukuthi cha, namaphoyisa amanye amaningi ayayazi ukuthi cha ngingase ngiboshwe ngoba nakho nginezibhamu. Anginaso isibhamu. Nakuba ngiyaye ngiyibone izibhamu ingoba ekhaya kunenkampani yama-security, ekhaya zikhona izibhamu, bakhona abafowethu abayiphathayo ezabo nje bayayiphatha nje, ayifihliwe, ayifihlwa, zikhona. Kodwa ngeke ngiyikhombe ngizazi ngamagama azo, anginazi izibhamu, angazi. Manje sengiyasaba ke manje, ukusineka kuphelile ke manje. Sengiyasaba manje, angazi noma ngizodutshulwa nami kuthiwa ngitholakale nezibhamu noma kuzotholakala izibhamu la ngihlala khona, angisazi ukuyikhona khona. Nanokuthi kuyiqiniso ukuthi ngizoboshwa ngoba kuthiwa nginezibhamu, angazi noma kuyiqiniso yini. Kodwa makuwukuthi yonke lento yokuboshwa kwami isuka kule nkulumo, hayi bafethu ngiyaxolisa mina. Ngiyaxolisa ngoba sekuthanda ukuba serious manje ngumuntu wesifazane mina. Akufanele ngabe noma bekuthiwa kunephutha engilenzile sekufanele amaphoyisa ahlome ngaleyo ndlela ukuthi kufanele angidestroy ngoba ngubani, nginamandla mangakanani lawa asatshwayo ukuthi sengaze ngize ngidestroy. Ngenzeni ngoba ngithi ngiyaxolisa nami kwakubuhlungu enganginabo enhlizweni ngokufelwa. Ngiyaxolisa, angazi ke makwenzeka ngiboshwa ngitholakala nezibhamu nize nazi ukuthi ke bese ngikulindele, sengiyazi ukuthi mangidutshulwa ngitholakala nezibhamu, anginasibhamu. Ilonke engikushoyo ukuthi ningixolisele, anginaso isibhamu mina, anginaso. Mbulo silethu TV sakubingelela ngokhohle ukuncufoza usubscribe button ukuze sikwethulele zonke ezingenayo.